Ngikhanya kude TV. Ngiyanibingelela kakhulu igama lami uSthembiso Pro Ndlovu ugatsheni babenye out. Mina ke I'm a stand-up comedian, I'm a motivational speaker, I'm an actor, a promoter, I'm an entrepreneur, actually nje I'm an entertainer. So ngiyajabula kakhulu kuba lana. uSthembiso ke ukhulele endaweni yase Underberg, endaweni nje yasemakhaya ekuthiwa esemqatsheni, la khona ke efunde khona amabanga aphansi emqatsheni primary school. And then ke kuthe ngokukhula ke sengiyofunda amabanga aphezulu ila khona ekhaya sesisuka khona endaweni yase Underberg sesithuthela eMaritzburg, ePietermaritzburg, ila ngifike ngafunda khona amabanga aphezulu eShabantu High School. And then after ukufunda kwami high school ngibe sengimuvela ke tertiary eThekwini la ngifunde khona eDUT, ngenza ke electrical engineering. But uthando lami le-art luqale nje ngisasemncane kakhulu. I remember ukuthi uqala kwami nje ukudlala ama stage plays ngaqala ngangino 4-5 years ngidlala nje ama stage plays sine group yasekhaya eyagcina seyikhula sekuba igroup omphakathi la khona kwakukhona ne community choir. And then ngaqala nje ngayithanda kanjalo ke lento ye entertainment. Ngafika esikoleni e-primary ngangiboniswa ke ama-ants. So othisha ke bagcina ke sebengifaka ke nakuzona lezi zinto ze-art, lakhula uthando le-art kangangoba kuma stage plays even ase primary ngangithola ama leading roles nakwi school choir, ngithola ama leading roles. Ngiwumntwana nje osithandayo kakhulu isikole. Ngikhulele ke endaweni ke mina ke la eyaziswa khona kakhulu inhlonipho ke endaweni yasemqatsheni, so isemakhaya nje. So konke lokho kucontributile towards ukukhula kwami kangangoba ngithe noma sengifika high school ngafike ngazibandakanya ke nezinto ke ezinhle ke ebezenziwe esikoleni, yaza ama projects esikole. Ngithe mangiqeda isikole, mangiqeda umatric wami, because ngeke ngaba ne gap year. So ngithe mangiba ne gap year ngase ngibuka ukuthi ngingayisebenzisa kanjani. Ila khona ke engigcine sengingena khona kwi comedy, because mina ungena wami kwi comedy bengumuntu vele othanda i community development, especially youth development. La ngiqale khona ke ngahlanganisa abangani bami sasungula inhlangano nje ebi i-organization nje engenza inzuzo. Sazakhela inhlangano ezohambela izikole, ihambela umphakathi, sihambe nje sikhuluma ngawa ama topics athinta youth afana nama substance abuse or teenage pregnancy, nokuqwashisa nje iyouth kakhulu. Besihambela nje amahholo emphakathi, sigcina sisihambela nezikole. Kangangoba into besifike siyenze besifike sidlale wona ama stage plays, and then ngibona ukuthi hayibo yazi njalo mase kuyi iphathi yami ukuthi ngidlale i-character yami abantu bayahleka. Ngabona lapho ukuthi angeke ngizame i-comedy, nangempela ngagcina sengishaya stage play, shaya i-comedy, ngagcina ngingene kanjalo kwi-comedy up until ke kunyaka olandelayo ngimuve ke sengiza eThekwini sengizofunda eDUT. Ila khona ke engibese ngithola khona ama platform amakhulu okuperform i-comedy through ama poetry sessions, through ke ama comedy shows amakhulu. Ngifike khona ngasizwa ke abantu abafana nabo ke uSiyanda Maphumulo, Justice Kubheka, uSimphiwe Shembe, amawele Seshester Davilo Ndlebe, abantu nje engibafice kube khona vele kwindima yamahlaya bangikhulisa ke. So ngangena kanjalo kwi-comedy. And then nje ngaqhubeka ke ngiyithanda lento yokusiza kakhulu iyouth, yokusiza umphakathi, because bengithi noma ngikhona la eThekwini ngifunda, but mangithola isikhathi ngihambe ngiye ngasekhaya, ngifike ngisiza izingane ngama holiday for abenza i-maths, abenza i-physics. And because benginalento ukuthi I know ukuthi bakhona nama abantu abangisizile ngesikhathi sami ngisafunda, so nami ngiyadinga ukudlala yami ingxenye. So bengizama ngayo yonke indlela ukuthi ngibe usizo emphakathini. So ngitheke mangiqhubeka ke ngifunda eDUT and while ngenza comedy, and
ngizothi nje i-career yami ye-comedy besihamba kahle kakhulu because I was getting even ama-bookings kuma-bigger platforms and ngo-2015 ngabe senginominatwa kuma-Crown Gospel Awards kwe-category ye-Best Gospel Comedy. Nje izinto zami zaqala zabonakala even nama-interviews kuma-radio stations naku-TV yabo, nami sengibona ukuthi I know ngiyakude. And then uthe ngo-2016 mangenza i-final year yami e-DUT, ngithe nje ngo-2016 mangenza i-final year yami e-DUT kuyona electrical engineering, ngabe sengidecide ukuthi yazi ukuthi kulabo abanye okhisimusi bengihlezi ngingalithola ithuba lokuya ekhaya ngodlela ukhisimusi ekhaya. Ngase ngidecide ukuthi no, angeke ngiye ekhaya ngodlela ukhisimusi ekhaya. And then 2016 ngoDecember 2025, I mean ngoDecember 25 ngawo 2016 nje ngawo ntamba ngekhathi zantambama kwase kuba khona umuntu ogqekeza endlini yasiswami. So uma ngabe kwenzeka leyo nto wabe umphakathi usuhamba uyomfuna keke, wamfuna umuntu wabuya naye wamshaya labamshayela khona babuya ke bazomshayela egcikeni ekhaya. So ngaleso sikhathi mina ngangisendlini ngikhulumela nefoni, ngabe sengiphuma ke endlini because ngangizomsindo egcikeni, ngiphume bese ngiyabaxosha nje ukuthi no abakwazi ukuthi bangazoshayela umuntu ekhaya. And then bamthathe kumuntu bahambe naye ke bawumshayela emgaqweni. Angazi ukuthi kwenzakalani emgaqweni because ngayingenela endlini kwase kusebusuku ngazilalela ke. And then kuthi ngakusasa ke sekumhla ka-26 December ke hawu sengibona sekufika amaphoyisa. Mefika amaphoyisa afika ahamba nentombi ngaleso sikhathi wengakashoni kodwa ngizothi nje kamufi. Mefika le ntombazane ifike nje namaphoyisa amaningi nje kwangathi imufi, ifike nje nangu yilo. Hawu nxa ukuthi yilo wenzeni. Mhlawumbe ukubuyela kancane emumva, intombi le kamufi ngangihlangane nayo ngayizolo ngawo Christmas before kwenzeke incident because intombazane nje ngothi eyisidawa sendawo. So yangicela ubhiya and then kwaba ukuthi ngiphendula njengokuthi ngiphendula umuntu oyiphuzele ngithi mina anginabhiya futhi uyazi ukuthi angiphuzi mina, so anginawo bhiya. Kuba ukuthi ke angiphendule naye ngendlela ukuthi ngangitshethe umuntu ophuzile vele athi wena selokhu nje wavela ku-TV awuvusa uyitshela ulibambe lingashoni. Ngangayithatha serious le nkulumo because ngayitshela ukuthi no hayi umuntu vele ophuzile nginganaki. Kanti ke kuzothi ke ntambama ke same day kwenzeke lento, and then ngakusasa ke sekuyena usefika namaphoyisa. Mefika namaphoyisa, amaphoyisa afike ofike uyangikhomba yena, and then aseyasho amaphoyisa athi kunendoda elwela impilo yayo esibhedlela and ithi ushawo wena. Yo sithuke sonke ekhaya ukuthi hayibo mina kube ukuthi ekhaya ke bayazi ukuthi angihlangene into ebeyenzeka, bazama ukuthi bazama ukudefend amaphoyisa ukuthi nje amaphoyisa athi no sokhuluma phambili ke njengoba behlale benze. Yo bangithatheke ke and indlela akwagcwele ngamaphoyisa ongafunga ukuthi kwakuzolanda isigebengu esikhulu because ngathi mangiphuma ekhaya ngibheke emgaqweni kwakugcwele izimoto eziningi more than I think more than 5 and amaphoyisa emaningi and indlela ababe ngibambe ngayo. I remember ukuthi ngaze ngatshela elinye iphoyisa lalingibambe kabuhlungu la esinqeni ngithi mina hayibo umsongibamba kanje angisona isigebengu. Wavela wangiphendula nje wathi hayi zonke igebengu zisho kanje. Angithathe bangifake evenini. And then on my way ngisengisuka ke sesisuka ekhaya sesiya e-police station because kwaba nje ilokho ukuthi even umphakathi usuphumile phela usubuka ukuthi kwenzakalani because thina ekhaya we were not aware ukuthi kusale because sasingenankinga sasingafuna ukuyihlanganisa nento eyenzeka as much as
umuntu wayegqekeze ekhaya, but sasinalento ukuthi asimazi thina, especially mina ke because umuntu bengahlali eMaritzburg, bengasahlali eMaritzburg, so umuntu futhi bengingamazi, and we don't know ukuthi kahlahle umphakathini wesone kangakanani le ayenza ukuthi baze badinwa kangaka, because kwakungekho to that extent ukuthi sesingaze sidinwe nathi ekhaya. So ngihambe ke from ekhaya to a police station, and on my way to a police station ngingemuva evenini I was praying ukuthi lo muntu mfethu engathi angavuka esibhedlela, because oyiyona themba lami lokugcina ukuthi angangikhipha kulento. I was praying emotweni, ngakhala uNkulunkulu ngimcela, and ngahamba, and then mangifika police station ngifike ngihlaliswe kuthiwa no sazovula icala ke charge ke i-assault GBH. Ngiqhubeke ke ngilinde police station, ngichargwe ke for i-assault GBH, and then kuthi ngakusasa because kwakumhla 27 kwakuyiholiday, ngangikwazi sasingesikwazi ukuya enkantolo, kuphoqa ukuthi sosiye mhla 28 December. Kuthi ngakusasa mhla 27 ebese kufika usisi wami ehamba nomunye umshanami, and then bafike, and I was hoping ukuthi bazongilethela indaba ezimnandi ukuthi lo muntu uvukile and uyangikhipha kulento. Unfortunately bavele bangilethela indaba ezibhlungu kakhulu, kwathiwa no useshiyile emhlabeni. I think ikhona ke la khona engabona khona ukuthi no, this is real, because ngayithatha kancane lento. I thought nje izovuka lo muntu asho ukuthi akashaya ngemina, akhipha abantu abamshayile, and then bese hamba, because mina I was not there even a shower, I was not even part abantu babemshaya. Ngangenalo lolo lwazi ukuthi ngingakhipha abantu. So two seshonile ke yashintsha indaba ke yaba serious, because la shintsha icala from assault GBH to murder. And then mhla 28 sahamba ke ngihamba enkantolo uma ngifika kuthiwa angeke bakwazi ukunikeza ibail, because ngokwe statement sokuvula kwecala kuthiwa la fanele abe khona usisi wami lo okade egqekezelwe endlini. So mina ngikwazi ukuthola ibail because fanele kuze kufike nayilethe emaphoyiseni, and then mase siba naye ke kuleli cala ahlahle siboshwe sobabili naye. Okay ke kwadinga ukuthi usisi wami azayihambise ke police station, icala sigcineke sekuyi murder ke ebheke thina sobabili. And ngizosho nje ukuthi thina nje we were just driven by innocence, because as much as asibona ukuthi icala le serious, but sasinalento which is no siyazi ukuthi innocent. We didn't think ukuthi ngaba serious ngalendlela to such a point ukuthi sathuka sekuqulwa icala ke enkantolo, because kwadinga ukuthi ngoba yayingekho thina into esilinka necala, kwadinga ukuthi ofakazi basikhande story esofaka thina ukuze sowazi singene. Into eyenzeka ke yena intombi kaMofi yahlohlana nosisi wakhe omncane ukuthi bazofike basikhandeke istory ke kuthiwa ke mina ngafika kubuka intombazane ngiphethe induku, kufike ngafike ngamshaya lo mfethu ngamshaya. After that kwangena usisi wami naye kuthiwa naye wephethe induku, kuthiwa ngasamshaya ekitchen kubantomazana. Lapho ke mina ke angikaze ngize ngingene ngisho ukungena kubantomazana. So kuthiwa samshaya ke emva kwalokho samthatha ke sahamba naye saqhubeka sayomshaya. And kuyibona ubufakazi bentomazana iyasho ukuthi yona yayidakela utshwala, I think ithi yayiphuza amabhiya u12. So nje kwaba naleyo unfairness eyenzeka ke enkantolo, because sagcina sigwetshwe ngalobo bufakazi. Okay, intombazana usisi wentombazane lomncane wakhuluma iqiniso ke yena, washo ukuthi hayi mina azange ngibone kushaya umuntu, but still icourt yathatha into eshiwa ilo omdala intombi kaMofi. So icala laba serious kanjalo ke kwazobe liyasilahla ke sagwetshwa ngo2017.
sakwathi u18 years ku 18 years ila ke khona ke ekwahlwa khona ke emini because la sesihamba khona ke sesejele ke sesodonsa isigwebo u18 years.